Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekungene amaphepha aphuthumayo enkantolo anqanda weSilo samabandla onke uMisuzulu kaZwelithini ukuba angene esibayeni njengokosiko njengoba kulungiselela ukugcotshwa kwakhe. Bafuna kumiswa ukugcotshwa weSilo kuze kuqedwe ngecala elisenkantolo. Abantu basale benembono eyahlukahlukene khona ezikhuleni zokuxhumana ngawo lamaphepha asefakwe enkantolo ngokukhulu ukuphuthuma njengoba umcimbi ongena weSilo esibayeni uyaqhubeka osukwini lanamhlanje. Bathe abantu awame kancane amaphepha kuqhubeka umcimbi okunye kuzobuye kubonakala. Mina ngizofisa abafethu ukuzwa ukuphala kwenkolo lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ntathela YouTube sangiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.